nebandla lonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Haleluya. Igama lami nguThobile waKambokweni waseMfakatini ngaphansi kwebranch eHolong noMzondi. Haleluya. Bazalwane ebandleni uNkulunkulu nami angimele bona ukuthi ngibe umvangeli. Bazalwane, ngiyaqala nje ukusho leli gama, ngilisho ngokuba uthe asisho. Ngizwe lingisinda futhi lingangifanele ngenxa yokuthi ngisona. Haleluya. Bazalwane, ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu. Ngibonga ngazo zonke izinto angenzele zona. Ngimbonga ngangikhiphe kubo. Ngibonga umusa wakhe. Ngibuka izimo nje bezikhona zifuna ukungivimba ukuthi mina ngangezi kule nkonzo, kodwa uNkulunkulu vele wamelana nazo zonke. Ngoba bebeyicebo lakhe ukuthi angibe la. Haleluya. Ngiyacabanga enhlizweni yami izolo masifika la enkonzweni ebese ngizizwe likhuluma kumina lithi uphunyuke wena, lithi abanye basalile empini kodwa wena uphunyukile. Ngithi ngisathi ngibheke lo athi uNkulunkulu kumina uphunyuke kanjani. Ngithi ngisathi ngiyacabanga futhi masishane athi uNkulunkulu umusa wami. Haleluya. Ngambonga uNkulunkulu sengibheka emumva, ngiyahlanganisa enhlizweni yami ukuthi kwakungeve kunzima uma kufanele ngize kuleli bandla. Khumbula ngelanga uNkulunkulu beyikhuluma nami sinabazalwane, ngisavakashele kaMamzondi ngingakabi umzalwane. OMamzondi benganakele kanti uNkulunkulu sekhuluma nami. Ngabhala efonini, bengifuna nje lento efonini ngithi ngiyayifuna ngoba ngayisave kwi-diary lenye engangiyibeke khona, ngibhale khona diary leyo ngiyiphethe. La uNkulunkulu athi kumina uyangabaza kuyebandleni lami engisivusele lona ngensuku zokugcina ngaphansi kwenceki yami uNsibani. Ngathula abazomamzondi into esengijukile lana. Ngithule emva kwalokho kodwa bese emva kwalokho ngiyabhala efonini mangifika ekhaya bese ngibhala bekubiya ngibhale nakwidayari. Kwabo ukuthula kwami ngathi inkosi ngiyozilandulela ngithini. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngoba kusho ukuthi uNkulunkulu akangidluthulanga akhulume kanjalo kumina, mhlawumbe ngangilongidembesele kodwa uNkulunkulu wayethelo kethe nje icebo lami ngempilo yakhe ayinakuvinjwa. Haleluya. Ngiyambonga bazalwane uNkulunkulu enhlizweni yami nje kuvukele liyalizwe ngokaJohane chapter 2 okaJohane chapter 2 la khona uMaria uJesu Kristu eshintsha amanzi abe iwayini. Emva kwalokho uMaria uma wakhe usetshela ingcebo usethi konke niyale ngako nikwenze. Haleluya. Konke niyale ngako nikwenze. Kulesi insuku sinenkinga yokuthi silobe sinempi kuevela abantu ngokuthi sivume izono. Haleluya. Kodwa lelizwi malivuka kimi lithi konke niyale ngako nikwenze. Haleluya. Ngesihumusha lesingisi lithi do whatever he tells you, NIV. Ebese ngithi Nkosi yini le angitshela yona kufanele ngingayilaleli. Ngisho noma abantu bangasidayela ngokuvuma izono, kodwa ngoba mina ngifuna ukuzivumeza ukhulume mina ngizozisheza uJesu Kristu Inkosi.